Ngicabanga ukuthi njengoba nje ekhona akaqhuma ngehlahleni ngembewu. Lezi ngane zinobaba, akathatha ingane yokuqala ayise kubabwayo, athathe eyesibili ayise kubabwayo, bese yena eyoqala kabusha impilo yakhe ngoba fuze ngabe ufundile emaphutheni akhe ey'ngane ey'mbili. Awukwazi ukuthi ungaba nengane yokuqala ubhuti wakho omdala engakabi nayo. Okay, ingane iyisipho esivela kuNkulunkulu, siyakuvumela lokho, yebo. Kuye kuthiwa kodwa emakhaya yini iphutha lokuqala. Mase wenza eyesibili ubhuti akakabi nayo njalo eyesibili ingane, kusayiphutha lelo. Kuthiwa uqhuba intwala ngewisa ngoba ubhuti akasiphakamisa isandla phakathi kwekhaya. Unabo-ke manje nawe shuthi asifike ngisaqoqele manje sibahambise bonke ngithe nje labantwana. Ngicela ukuthatha leli thuba ngikubingelele mbukeli we-Black Life TV kusiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Ngimenyiwe-ke la emndenini waKaMbanjwa, kodwa before ngiqhubeke ngithi ngichaza uSiKaMbanjwa mhlawumbe usizuyena yedwa kaMbanjwa because mina ngithatha from email engiyitholile. Ake ngithathe leli thuba ngimbingelele bese ngiyamcela naye anibingelele, uzobe sezisho ukuthi uba wakaba bese asitshela futhi ukuthi uze ngani la ekhaya. Sawubona sithanda sami njani? Yebo, uyaphila mama? Ngiyaphila sis. Uba igama lakho mama? Igama lami nguSisethu waKaMbanjwa. Beautiful. Ngisuka sinilana nje nginifonela eHarding. Yeah, bengifuna ukuza nanganangu umani kuthiwa ngifonele iBlackout Show. Imali 3 2 Igama lami ke nguSisethu waKaMbanjwa. Njengoba ngikufonele iBlackout Show nginenkinga lana ngama wami uthi uyahlukanisa uyasikhetha. Uma esikhetha ubhuti wami uyasebenza mina ngisebenzi. Once ngingasebenzi umana akangithathi ezimuntu serious okhona endlini. Into ayenzayo uyenzela ubhuti wami yedwa. Ngoba even nengane sinengane nga2 but ezami ingane azikhavi lutho kusenzini kwabhuti wami. Ngoba mana usemdala useyahola but imali yakhe yokuxola siyibona lutho ndawo. That's why ngibhala lo hlelo bangifuna ngitshela ukuthi kanti why ngimenzeni, why ngangithanda. Ngifuna ngicacisele namhlanje kanti why ngimenzeni vele. Imali ngizuthi umana imali eqolo noma wena imali eqolo? Uyayihola naye. Impesheni noma eqolo? Cha, impela lokhu njani imali esetshenzwa ubaba. Akuzona-ke iqolo Job lelo. Ayisasebenza bona. Iqolo lo babe ingane. When I say you do have kids, uwena-ko neqolo. Sengaba ne-trauma-ke bangihlumeze kakhulu. Awusekho right. Awusekho right. That's why-ke manje ngifuna bangicacisele ukuba kahle kahle why ngoba nami ngiyalisukuma ngizami ukusebenza but sekufana. Still yes. Niba ngakhi ma? Kumasiba 2. Niba 2 nje kuphela nobhuti wakho. Ningenza semshadweni? Ubaba uphi usaphila? Ngikhona kodwa but somuntu osekhulile. Khulile. So uhlushela impilo. Kahle kahle uba osupportayo ekhaya ukuze izinto zime kahle. Imali kaBaba le uthola kanjani ubaba uma imali kaBaba ubaba ephila? Angithi phela manje lokhu njani uyayisebenza kamasipala ikhadi lihlala kini. Ubaba somuntu ohlushwa impilo. Kusho mahhala mali, kusho umuntu onemali ubaba. Kodwa phela ngoba bashadile kodwa phela vayena nama ngikhipheli phela icaleni ngwalambele yaba. Inkingi. Mhlawumbe waxoxa noma wamtshela ukuthi awuzizwa kahle ngendlela akuphethe ngayo ekhaya? Akahlali nami phansi, menge ngahlala uyasukuma hamba. Iqala nini leyo nto? Sekunezikhathi nje. Iqala ngoba ubhuti wami sesebenza bese siphatha kahle nje siphatha ngokulingana. Usebenza kahle yini ubhuti? Angazi ke ngibuza. Ungazange nalo. Kodwa uyamsiza manje. Kwakuhleli ngihahhabezwa namhla inenkinga emsebenzini angitshelwa lutho. So izinaka zenze mhlawumbe wena uzubona because kwesinye isikhathi sinayo i-challenge ukuthi umuntu athi bekufanele enze izinto zasendlini athi uyahlukunyezwa. Yabo? Mhlawumbe izini lezi mhlawumbe ongayibalula ukuthi ayi mina Magasela ngicabanga ukuthi lokhu ngingaconsider as ilokhuzana ukuhlukunyezwa ifuma enza kanje njengindodakazi yakhe. Mhlawumbe yini lezo mhlawumbe ongayibala? Into ezenza bangibone ukuthi makunento ekhaya abantwana into abayiningi. Babizwa la ecaleni. Balokubizwa ngawani mabedlala abantwana. Iyona into engizigcine ngizibona. Nento eziningi bamangithatha into akhuluma mangithatha into uyakhuluma nako futhi kona lokho ugcine futhi ngibona. Noma wenza into fanele wenze iqala ukuthi ingakanani isetshenziswa wena. Namazi. So when ikhona contribution simply because uneyingane ubaba beyingane baya support? Hayi cha. Aba support waphika ngathi akufanele. Bangishiya nje nazo. Naye kangifela kodwa noma umuntu oyedwa. Bababili phaka nabo babahlukene. Bonke bakushiya. Bahamba. Hayi ngeke. Manje noma uhlele ngithuke ethi angithathisa abantwana ngibagoduse.
Kodwa mina bengine-trauma. Uvuma kanjani umithise omunye umuntu kade une-trauma yalowo vele kushilo? Angikujaji. Ngisho ukuthi ukuba noma une-trauma or une-bad experience emjolweni, kolandelayo ba careful. Hayi bangisanayo lo nto mina. Yini le? Leyo trauma. Hayi i-trauma endlini ngoku. Ayisekho Ayisekho la mjolweni ngaphandle ila endlini lo muntu ongizalayo. Kusangenzeka futhi nomunye olandelayo mhlawumbe umthwalele umntwana. Hayi mase ngavala sengabala. Ngisho lokho ukuthi mhlambe iphutha lokuqala kubalekile ukuthi sifundisane. Iphutha lokuqala kwenzeka kahle because enye into yaba-frustrate abazali, most especially mengumntwana entombazane, because basuke benothando, benama-expectations ukuthi bafisa nabo ukuthi ukhule ube unkosikazi kwakho. So when wenza izinto ey'kanjalo nabafana ngithi baba nalokho ukuthi awuney'ngane eziwu-2 baba bahlukene, yabo nje ayizwakali kahle. Kodwa angisho ukuthi uma into ayifilayo because ngicela ukumnikeza ithuba uma ukuthi abe khona kube yena ochazayo ukuthi kahle kahle yini inkinga emenza ukuthi angakuhlalisi kahle endlini. Hayi ayikho inkinga. Okay, Sami, thank you. Ndobizwela ke mbukelo weBlack Life TV sisomncane chaza udaba ukuthi akahlelisekile kahle ekhaya uma ubona ngathi uthanda ubhuti wakho omdala kodwa understand indaba. So uthe yena nje bebhalela ekhaya uyafisa ukuthi uma ngempela achaza ukuthi yini emenza ukuthi ahlukumezeke angahlaliseki ekhaya ngoba na ikhaya lakhe. Cela ungasimoshiki isikhathi, ngicela sithathe leli thuba nethimba lami leBlack Life bazama ungisondezela uma sibone ukuthi uma yini azosinikeza yona ngalolu daba. Asimlande. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli weBlack Life TV. Isiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself, uMlangeni uMagasela. Indaba ezimnandi ke ngafuna ukuthi zikuphuthe mfethu ukuthi iBlack Life TV sizokulethela live sessions. So la sikwazi ukuthi sifinyelele la singakwazi ukuthi thina strive size sifike khona. Because sithola ama-DMs abantu ethi yena ngisendaweni ukuthi thina sikwazi ukuhambela umuntu oyedwa kuleyo ndawo, but sinisuke sinesifiso sokuthi kusize. So kwasa-decide ke umphathi ukuthi yena asenzeni kanje ukuze sigcine sifinyelelile ebantwini. So leyo ndlela lapho asibuza ukuthi kwenzakalani, ufunani, kwenziwa kanjani, ahlangene na-pharmacy, ayihlangane na-Black Life Beer, izobe strictly inge-show esuke sobe siyenza. Wonke ama-shows azobenza lama-live sessions whereby wena uyakwazi uma unenkinga yakho usithumelele umqhafazo sikufonele ukuze sithole ukuthi singakwazi usifike kuwena online, singaze sidrayive-ke phela sihambele umuntu oyedwa. Kodwa kuye siphathe kambi ukuthi abantu bayasicela left right and center ukuthi mina nginenkinga kanje cela usize, kodwa la isibona khona ukuthi kuyaphoqa ukuthi fanele sifike khona qathatha kuzoba kanjalo. Kodwa la singakwazi-ke bafethu sekuyindlela yakho ukuthi uthole usizakala usizo yithina as Black Life TV. So I wish ukuthi nizolithokozela kakhulu ke lolu hlelo lento ezoqala ye-live sessions where uzokwazi ukuthi usithole sizama ukukusiza sokwenza ngakho konke kusemandleni. Even if ufanele ukuthola ucwepheshe nabo uzobathola kanjalo, bazokufonela bakusiza up until uzosizakala. Yeah, yebi, glad. I'm so happy for you mbukeli weBlack Life TV. I'm so happy for you ofuna usizo futhi nawe othi mina ngidinga usizo, ngidinga ukuthi ningisize endaweni ukuthi kodwa ngikwazi ukuthi ngifela kade ngangibhala kade ngangifona and akwenzeki. Asingasimoshiki isikhathi ngibenyiwe komndeni wakambanjwa bachaza kudaba lakho sisomncane ukuthi unenkinga ngoma wakhe. So sasathe lethuba ngokukhulu kuyithoba sibingelele uma sawubona mama njani? Yebo ngiyaphila. Siyakwamukela ka-Black Life TV. Cela uthathe lethuba ubingelele umbukeli bese uyazisho ukuthi uma sisiba. Okay, sanibona la mina nguMrs Mbanjwa. Yes, sithando sami. Cela hayi lokho nje kuphela ngoba wena wazi ukuthi uyazini ukuthi uzokwenzani la mami. Undodakazi ngithi lo? Yebo. Undodakazi wakho. Uyena usilethelana ke sithando sami. Cela simuphe ithuba, simuphe nendlebe uze ukuthi yini afisa simsize ngayo thina ka-Black Life TV ngomndeni. Baby girl. Yebo. Mami is here. Into enze ukuthi ngikubize mama ukuba indlela owenza ngayo ekhaya ngiyithandi. Sengize ngazi ngangena entweni engingaba ngingenanga kuzona because ngiphusha wena. Uthanda ubhuti wami, mina awungithandi since ubhuti wami esesebenza. Mina ngisebenzi, awungifuni nezingane zami, awuzifuni. Manje ungikhiphele ngaphandle, sengahlala ngaphandle ngoba anginalutho mina. Sengadakwa utshwala, sengabhema into ezibhekwa abanye abantu. Ungangifuni kwakho kodwa ubhuti engakasebenzi usithanda sonke ngokulingana ngokufana. Seshilo ma. siqedile. Ufuna aqede.
Angazi ngiyacabanga ukuthi useqedile angizoyichaza ngendlela yayo. Awuyichaze sithando sami. Yabona mina hayi ukuthi ngoba nakho ngibahlukanisa. Mina le ngane singihluphe kakhulu nje kuyimanje ngikhathele yona. Kusukela from ingakabi nengane. Ngingihlupha ikhange ihambe iyodakwa ithe isuka lapha vele yamitha ingane komunye umfana. Hayi okay ngik-understand lokho ukuthi vele iphutha liyenzeka ekhaya. Kuthe emva kwalokho ngithi ngiyambona futhi usemithe yesibili. Ngase ngiyamtshela ngathi yazi ukuthini yabo manje ngathi ngizokhathala wena. One babakha akasasebenzi. Two wamina thula ekhaya ububothi siyashizila nje akukho right. Kodwa manje phezulu kunjalo uzongiletha nezingane. Wrong mangabethi mina ngimthandi ngoba kuyimanje uyahamba ngishiye nezingane zakhe endlini ahambe yodakaza zabuye ekseni. Lento engize ngahamba ngobekela ibhuti wakhe ngamtshela ngathi ibhuti wakhe lona mina njengoba ngimkhipha ikhishi ave ngokuthi ngirong. Yena ngasho ukuthi ngirong. Kodwa futhi kwakhona la emzini wami engathi angisamdingi ngoba hayi sengikhathele uyena. Akangihloniphi nje uma wakhe. Manje ke so makukuthi usengibizela aba Black Life uthi abazomsiza mina mntana mangibona into engamsiza ngayo ngoba ngikhathele uyena. Hayi angisamdingi ngoba akubona lokho akuchazayo ukuthi mhlawumbe ubhuti uyazwakala ngoba yena esebenza. Ubhuti akave ukuthi ngoba nakho ngimthanda ngoba nakhe sesebenza. Ngiyamthanda ngoba uyangihlonipha even kuyimanje akahlali ngisho ekhaya une building yakhe. Kodwa uyakwazi ukuthi angisupporte yabona angisize ezintweni eziningi lo holy iqolo lengane alithathe lonke ahambe uyiphuza ekhaya angakwazi ngisho ukuthenga 10 kg yempuphu angakwazi ngisho ukuthenga 10 kg yerice. Kuyiqiniso lokho kusho ma Mana ngeke ngize ngithathe iqolo ngihambe ngiyoliphuza ekubeni abantwana bami ningabaphakile. Akwazi kanjalo. Imali ngiqale ngithenge ukudla famba nawe kubone noma ngathi waphela iqolo labantwana babili ngeze lenze litho vele. Lingenza kodwa mo contribute. So kule mali eqolo abantu abawu2 ucontribute ngamalini ekhaya before umkhiphe kitchen. Mefaka malini khona imali ade kunikeza yona. Ayikho imali akanginikeza. Sesethu. Ngeke ngize ngikwazi even noma sisahlala nabo. Kwaye konke into efanayo. Sisahlala nabo ngeke ngize ngifike ngithenga amadanono mina bese ngiphinde ngazi zabo ezami bengayiniki ngeke ngize ngikwazi. Sesethu ucasha ngisupha manje mngani nami. Cha ngicashi ngase cha. Ngeke ngize ngikwazi kodwa. Angifuni ushwamanga. So awukaze nje uzocontribute ekhaya. Ucontribute wami angazi shame. Angifuni ushwamanga because uqala kwethu ukubalelana. Sabalana ngobhuti esesebenza. Ekhaya bengekho umuntu obebala. Ubhuti usenesikhathi esinganani esebenza manje? Sekunesikhathi. Mhlambe it's been years or a year. Ngisanengane. Ungizwa? Bengisanengane eyiwani. Oh ingane yakhe le yoqala inaba siqale sibone lapho. Ina 5 years. Oh sisebenza isikhathi eside. Yes. So lokho aqala ubhuti ukusebenza nje uma ubona ngathi wakhipha inyumba. But uyamblame yini ekuthenini usunawo umntwana ekhaya enda ucontribute. Yes, angimblame futhi ngalapho. But why? Ngaba iphuthe. Yes, ngenza iphuthe. But umama njengomzali bengafanele naye angikhiphile ecala mefana ngibiza ngihlalise phansi. Mntanami ube wrong lapha nalapha. Ngoba manje once enza kanje ubenza as umzali vele bekufanele benze ngenze kanje ya. Okay. But once enza ngendlela enza ngayo, iwanti engiphusha more than. So wena uthi konke lokho kwenza wenziswa ukuthi uma ukhipha inyumbazana. Yes, ungiphusha more than. Ma umphusha more than. No, ukuthi ngimphusha more than lona since esakhula. Ube uhlupho nje. Engakangiletheli umntwana nje. Ube uhlupho empilweni yami. Manje njengoba esethela ngathi manje umfana lo ngimthandayo. Ave kumfana lo. Wenzani umfana mhlambe contribution ekhaya? Unabo abantwana siqale lapho ngeqolisa ucune ngimbono. Oh bahlala nawe futhi nabo. No abantwana bakhe bahlala kwi building yakho sihlala noma kanjani. Oh yes. Bashadile noma ingane? No abashadile. Bayihlalela bahlelisene. Okay. So kodwa futhi akakhohlwa mina phezulu kunjalo ehlala noma ngane yakhe. Lona kodwa akangazi nanokuthi ngihlobo nezivalo sebhodo. Phela nje wazi ukuthi kuphela nje makabe kwama weekend efanele ngishiye nezingane mina. Mhlambe kwenye inkathi wesiphathi ke le eyesibili isancane. Inaba ina 3 years. Okay. Isagqoka ipampers lengane. Uzothola isimanje uzohamba eholi iqolo abuye lapho angathengi ngishini akukeni lokuthi lengane igqoke ilayo. Manje ke okay njobe sehambile ke wazongihambelanga ngako wangiyela ko Black Life. Kushuthi mina ngalapho kushuthi kufanele kube ukuthi ngibonge konke lokho asuke bekade kwenza kimi. Sesethu ingane wayithengela amanamukeni uyayiphuza. Ngiyabathengela yezo. But nakhona ngiyathenga izinto phela ngithengela ukuthi sengaze kuphele nenyanga.
Uthi uma wabeka Uwabeka ngithenga laba ngithenga laba u10. Awu-10. Awubabeka endlini. Mawukuthi wena awile kophuza. Uwathenga uwabeka endlini. Kodwa nawe mana Mayisephelile nge-weekend angisenawo usugijima. into eyinkinga uma nawe mana kodwa akwazi nawe ubhuti uhlelo umbeka right. Uhlelo umbeka right. Asiphumeni kubhuti. Ake sidile nale issue kama. Uma uthi wena uyayihola igrant, ingane ungayithengeli amanapukeni. True or false? It's true but kodwa futhi nakhona. True. Yes. Why is that? It's true shame. Ngiyawuzwa is true. Why is that? Into enza lo ukuthi usekhulile vele. Yes. Ngiyengifuna ukumiyekisa ukuthi ngikwazi manje noma Ukhona kumfundisa ngesikhathi umyekisa. kwesinye isikhathi ngiye ngibe khona, kwesinye isikhathi ngingabi khona. Cha phela wena umzala ukwazi ukuthi kwesinye isikhathi uba ufanele bekhona. Oh. Yes. Hey, inkina le indaba mawami. So mucabanga wena njengomzali siphuma kanjani kulento ngoba usesethu uzizwa ngendlela ngiyambona usuronke ungizwe kahle. Wrong ngayo yonke indlela. Umzali ongekho responsible. Ulethe ingane ekhaya futhi ungitshelile ukuthi ayizalo baba bayodwa obaba bahlukene. Wangagcina lapho usehluleka ukuzondla ngemali yegrant isibonelelo sazo. And leyo nto iyaphatha kabi. Iyangiphatha kabi. So iyona lenza ukuthi kube ngathi manje umfana uyena umthanda kangcono ngoba umfana wenza kangcono kunayo. Yebo. Besides ukuthi khona imali involved. Yes. Because phela nani bazali senayo lo mqondo ukuthanda ingane ngemali. Hayi ngimthandi ke ngalokho. Yabona naye futhi makuwukuthi mhlambe kungenzeka mhlambe nawe uzomlanda noma uzombiza kanjani uzochaza. Okay. Njoba ngakube njengoba sekukuthi usesithathe wazosibeka kulesi sigaba esikusona manje. Ngiyacabanga ukuthi isolution sethu la ke ngibhuti wakhe ukuthi wenze njani ngoba mina hayi Usumqoshile. hayi singe right ngayo. Ubaba uyathini akasho lutho nje ngalo lonke. Ubaba kazwani ke nokukhuluma umuntu nje uthulayo yonke into nje ayibhekise kuthina nomfana yabona wona. Abuze ukuthi makhe ngenze njani ngithi mina yasanda sibuza kumfana ukuthi senze njani. Oh senibuza kumfana. Sesibuza kumfana. Awu mfana na. Anyways, sesethu ngiyafuna ukusiza mnganami yeso. But I love into engithanda ngayo. What I love about you is uba honest. Iqiniso uyasho ukuthi hayi awukwenzi owenzayo uyakwenza. Kodwa mnganami uyanhlanhlatha. Awenzi kahle. Kodwa before magasela kujudge yeso ngizocela ukuthi sinikeze ubhuti omdala ithuba because ngifuna ukuthola ukuthi irelationship yakho nayo uyakubonisa yini njengengane kube encane and yiphi indlela kufanele siqhamuke nesolution somsiza kanjani esethi makuthi udinga usizo ngoba yena ubone ngathi yena udinga usizo but mina by the look of things ngibona ngathi yena udinga usizo. Yes. Mukele Black Life TV ngeke asimthole ubhuti kasesethu lo sebenzayo usesesabona ngathi uma wakho umthanda kakhulu kunaye kodwa mina nawe mbukeli ngiyazi nawe usuyabona usesethu uyanhlanhlatha. Asambeni somlando bhuti. Welcome back mbukeli we-Black Life TV. Isiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Sakuhleli-ke emndenini wakwaMbanjwa sadingida lona udaba ukuthi sifika kanjani kwisombululo. Ngoba usesethu akufanele simshiye bafethu elenga. Esesibhalelile sasafika yena ayikho vele yonto. Mina ngizela ngizokusupportela Jomo. Nginawe nje. Singadukelani ngendleleni. Hayi ngisupporte ngempela. Ngongempela shema ngiyifuna. Angamsana emndeni engazwana, angamsana nabantu abenza izinto ezenza ukuthi i-generation and generations ukhamba bebe nomthwalo ukuthi ngoba vele kwangazwana noba hayi ngeke sayibreaka le nto asekho lapha. Anyways, angasimosha isikhathi ngicela ukuthatha leli thuba ngilindele ubhuti. Sawubona bhuti. Yebo sesunjani. Ngiyaphila. Njengoba usuzwile bhuti wami uMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngicela manje uthathe ithuba umbingelele umbukeli bese uyasho ke ukuthi uba ngiyacela. Siyabonga. Cha ngizothatha lithuba ngibingelele nje abaphathi bohlelo egama ngoThuthukani ngokambanje sibonga. Yes, Thuthukani. Thuthukani usisi wakho angithi lo. Yebo usisi wami. Uthini babili nje kuphela ngima nobaba. Hawu impela kwakuqhwasha nje. Kwagcina ngathi. Hawu bakithi siyabonga. Anyways usisi wakho khona angekho happy ngakho okwenzakala ekhaya. So ukuyasibhalela la Black Life wacela ukuthi simsize ukuze kulungiswe izinto simply because nathi sinalo uhlelo lithi izinkinga zomndeni ila isingenelela khona bese siyezwa ukuthi khalwa ngane emndenini sibone ukuthi siyaqhamuka yini isombululo. Yeah. Yebo kodwa ngicela ukuthi ngicela usinikeze indlebe usesethu uzochaza mina ngiyakusupporta mnganami. Angisoze ngile ngikuphindisa wonke umuntu ozofika ukuthi ukhala ngani. So ngizobe sengizwa ngobhuti ukuthi uzizwa kanjani uma ukhala kanje. Awumtshele kubhuti uthi le nto uyitshela umama ama ungitshela. Hayi wena mfowethu ngimizele la ukuthi umama
akasiphathi ngokufana endlini. Wena ngoba usebenza uphatha ngcono mina wangasebenzi akuphathi better. Angenzeli lutho nje futhi 99 ngaphezulu. Wena uthanda kakhulu nezingane zami, usazi wangikhipha nomjondolo ecaleni. Nezingane zami siyazihlalela siphili ngalutho. Uma akazalethe even impuphu le. Ngathi uthanda wena ke kakhulu. Uyakwazi lokho bhuti? Hayi angikwazi lokho ukuthi ngithandwa kakhulu ngoba ngisebenza. Ngikukhumbula kahle mhlasimbe mangaqamba manga. Ngisafunda isikole nje esamncane udade. Emina umuntu owayemsiza kakhulu ekuthenini makukhona izinto zesikole ezifunakalayo ngibe umuntu okwazi ukuthi alekelele. Sekungishaqisa ngekhanda ukuthi manje njoba sengumuntu othe wathola umsebenzi sekuvela ukuthi ngathi sengithandwa kangcono ngingaqhubeki nje nodaba noma ngingaluli kakhulu. Bengicela nje ukuba nombuzo kudade ngaphambi kokuba siqhubeke nenkulumo yethu. Enza kanjalo baba. Dade wethu uyazi ukuthi kubaba nakumama sibabili. Mhlasimbe ngangcono kubantu ukhona esake sezwa ngamafuphi ukuthi ukhona umuntu ongaphandle ongakafiki. Mhlambe bengizitshela ukuthi lolu daba yilona mhlambe esolidingida la. Okay ngingaphuma ehlokweni ngibuyele kuwena ke mntakama. Njengoba nje usuze wathatha isinqumo esingaka sokuthi uzufike komabona kude uke wayithatha nenselelo mhlambe okanye ube nesicelo sokuthi bewucela ukuthi umndeni ukuthi gozololo ndawonye uthi kuyibhunga lendaba ngaphambi kokuba uzuhambele phambili kuze kufike komabona kude kubone lonke izwe inkinga zala ekhaya cause inkinga zilungiswa umndeni kanti kuthiwani makhulunywa ngokuthi siwumndeni. Ngicela ukubuza ukuthi ke wena konke lokhu mhlambe okuchaza manje sokuchazele nabantu bakumabona kude thina bawungeke usihlalise phansi sikhulume ngoba phela ubaba usakhona ukuthi baba umuntu ogulayo kodwa unendlebe unengqondo futhi engasinika ikhambi lokuphuma enkingeni esuke sibhekene nayo ngaleso sikhathi. Engifisa ukukubuza mntakama ukuthi kungani ungazange ucele kubaba nakumama ukuthi cela kube nemeeting yomndeni kuze kufike kulesi sigaba sokuthi size sifike komabona kude? Into enza njalo umama kade ngangimcela ucela ukuhlala naye ngikhulume naye njengomuntu obuya ngahlala ekhaya. Mina umama sengena kancane endlini because wathi akangifuni ngiyahlupa. Sengena sosikhashana. Ukuphi ukungibiza kwami ngizodlalisa phansi kona ngoba phela umama uyena umuntu mangitshene yena mina. Mengalaleli mina kwathi endlini ingangeni. Ngizothini? Bekuphoqa. Ngingakuphula ulimo nje. Nginenkolelo yokuthi umzali usuke nesizathu esijulile uma ngabe sekunqumela imigoqo kwakhe. Esethi ngingasangeni. Mina sengifisa ukwazi njengomfowenu okanye njengobhuti wakho ukuthi iyiphi lenkulumo enathi manje iqala nithi niyayilungisa nomama kwaba khona ukugejana kwembono kwaze kwafika egameni lokuthi wena kawusadingeki kwami. Hayi ngibuza uphi umgqomo ukulahla umuntu akambe ongifaka wona. Ma. Okay, ngicela ukubuza ke sisi. Wena wakwazi ukuthi uhlale nami phansi ngakuchitha mina. Wangakwazi ukuthi uyebhuti wakho wahluleka ukuthi uyekubaba wakho uyobikela bona ngoba phela mina ngichithile ngoba kusho ukuthi mina ngumfazi ongalungile. Wena phela angangeni nje endlini. Okay, mina ngathi ungangeni. Uzobona ukuthi ngibona uhambo uyosikipha komabona kude kunokuthi enikhulume nefamily ekhaya. Okay. Bangitshelile phela kade bona abantu abakwazi ukulungisa abantu. Okay, ake sithenike akasifakanga kubambona kude. Yipi isolution nabhuti wami onayo ongayicabanga ukuthi mhlawumbe mina ngabe ngithe ukuba ama-camera mengekho? Mina nje ngokwami bengizobiza ubaba ngibize uma bese ngibiza udade. Bese sihlala phansi. Yonke into mayenzeke emndenini inhloko yomuzi isuka ikhona. Mangabe inhloko yomuzi isuka isikhothamile ke kusala umama ebekade sikwazi ukuthi sikubike kubaba while ubaba engasekho kuyashifta sikubuye size kuma. Kunalento eyenzakalayo ke wena sisi njengoba thina sizalwa sibabili nosisi lo angithi ngomfana ngentombazane mina kunezinto engengikwazi ukuthi ngisikhulume nomama kodwa kunezinto engizokwazi ukuthi mina mangixoxela udade wethu yena uzokwazi ukuthi mayifika kumama
ayisoft ngalendlela ukuthi umama agcine azizwe. Same thing applies naye makhona into afisa ukuthi ayikhulume nobaba. Kodwa indlela eya kubaba mele iqale kubani? Kubhuti wakhe, ngoba mina nobaba sine communication eningi, naye nomama banezingxoxo eziningi ezifanayo. Okay, ngokufishane nje uthini bhuti wami? Uthi ukuba ama-camera mengekho mekufanele enze kanjalo akhulume nawo. Bengimele akhulume nawo. So wena yonke lento enze endlini before asikuthini ke akakhulumile nawo, awuboni wena. Awazi lutho nje ukwenzakalani. Mina nje angazi lutho. Surprise nje le. Njengoba sengilana nje ngiyaxaka sengize ngiyajabula ngibona nomama ngimgcine enyangeni endlule. Futhi kuba kaze kuze kuvele lokho nje ngaba ngazi lutho namanje. So wena ngokuchaza kwakho uthi ena bhuti wami ama-camera kuba mengekho uzohamba uye kumama noma uya kubaba noma uya kuba nizothini isolution usekuchazelile usuzizwa kanjani. So uma uyasho ukuthi ukwenza lokho ngokwenhloso mhlawumbe ukuzwanga lokho ngoba mungekho. Uma uthe ukwenza ngenhloso ukuthi amkhiphe endlini ngoba akabehave ngokuthi akazenza izinto ngendlela e-right. And usisi ukhala ukuthi ngisho noma kuthiwa khona izinto ezimnandi ezifikile ingane zakho zayithola kodwa ezakhe aziyitholi. Kodwa uma wasebalula ukuthi no ukhuluma iphutha ekuthenini esho zonke lezo zinto yena kwaziyo kwayena akazondla ingane zakhe. So ngithi mina kuwena yonke le nkulumo uyaqala ukizwe ekhaya njengobhuti wasekhaya. Hayi cha, ngiyaqala impela ukuyizwa even nomama akaze angibizele nje eceleni angixoxele ngalo wena daba. ngodade wenu ngayo yonke into enzakala egcekeni. Awukazi umbone e-wrong, awukazi umbone e-right. Ebrongini bakhe wayesafunda isikole. Ngaveza nje okuncane ngathi mina kuyena uyabona nje njengoba isikole masiphuma ngo-2:30 wena endlini uzofika ngo-5:30 ngelinye lamalanga uyoba nengane ongeke ukwazi ukusichazela isibongo sayo ngayo. Kwenzeka lokho ngambuza waqala wake wangundaza. Kumanje ngithi unayo ingane. Yes party uyena umuntu omncane kunami kodwa uyokwazi ukuthi alethe umuntu ozokondliwa ekhaya while still nathi sisawundliwa ekhaya. Futhi yena umuntu oqala vele owaphuma esandleni kubazala ngimsoli mina umama mangabe mfaka inyawo ngoba vele waba ihlongandlebe esasesikoleni. Walephike manje bhuti ngoba phela. Ninta ngiyaphi ngo? Ngendawo namanga we. Dadewethu siyakuzwa ukuthi uthawe indawo. Kodwa izwi lomzali kaliphikiswa. Akahamba ngifaka nomgqomola ukulahla abantu awaziyo yena. Njengoba umama Ndloba ziwenza kanjani ayishiye ekhaya. ezakhe ngicanga ukuthi njoba nje ekhona akaqhuma ngehlahleni ngembewu. Lezi ngane zinobaba akathatha ingane yokuqala ayise kubabwayo, athathe yesibili ayise kubabwayo, bese yena eyoqala kabusha impilo yakhe ngoba fuze ngabe ufundile emaphutheni akhe ezingane ezimbili. Awukwazi ukuthi ungaba nengane yokuqala ubhuti wakho omdala engakabi nayo. Okay, ingane izisipho esivela kuNkulunkulu siyakuvumela lokho yebo. Kuye kuthiwa kodwa emakhaya yini iphutha lokuqala. Mase wenze yesibili ubhuti akakabi nayo njalo yesibili ingane kusayiphutha lelo. Sawuqhuba intwala ngewisa. Ngoba ubhuti akasiphakamisa isandla phakathi kwekhaya. Unabo ke manje nawe. Shuthe afike ngisaqoqele manje sibahambise bonke. Ngithi ngefoni nje labantwana. Ngithi mina wena ukhokhile bhuti wena lapha. Ngendawo. Angizama. Ukhokhile kantombazane lo wayona. Mina nje ngisohlelweni kumanje. Nawa wakakhokhi. Angakhokhi kodwa ngisohlelweni. So usisi uchazile ukuthi obaba beyingane akasabhekani nabo. Enze njani isimeni sikanjalo ayihambise Steve. What if na akabazi? Ngiyadlala asho manje. Baba ingane baphi sisi? Bake makubo. Ngiyokwazi ukuhambisa ingane makubo. Bengangikhiphela ngalusi ngiyobapha. Umama ekhona ezohlala nabanye? Hayi. Abanjani laba amaphiswayo? Wayipho ngasitshengisanga thina kwababazi ngoba wona uyabazi. Hayi mama nawe uyamazi umntwana wakho oqala uma wakhe. Hayi, angibazi mina ubaba ingane zakho mina. Mina angibazi obaba ingane zakho sathi sifuna Uzwile umbuzo kaSasethu uphinda kawuzanga uma. Uyabazi nina mama oqala wakhe nala wesibili. Abonini uyabazi? Lo. Lo. Ngiyamazi nina wazi. Bazalo wena uzalise endaweni eyodwa. Angizalisanga endaweni. Azalisanga endaweni ngiyabazi nina bazi. Oh usho ukuthi nawe shama flop afana nawasesisi. Shothi ngiyangifihlela mina. Shothi nawe ungifihlela phela mina ngizokukhombisa kanjani nani ngifihlela. Sikufihlela nto yini esikufihlela? Abo mawangana manje umawangana ke. Awumazi kanjani? Ngeke uzumazi ngoba vela ufuna ukufocus ngomndeni. Ngeke uzumazi. Ngeke uzumazi ngoba ufuna ukufocus ngomndeni kodwa mina ngiyabazi.
Sathi mangabe sithi siyamqhuba lo sithi akahambe ubikisisi. Mina ngazi lo senze ungamncane. Sathi masithi akahambe ubikisisi la emithe khona. Wavele nje wavuka uhlanya wavuka umbhejazana. Sabotha yikho yonke lento. Mina ngazi stepfather futhi lisahlala naso. Uyena Stepmother. Stepmother ngazi Uthi waziloza enza umamncane. Hey sesethu guys. Uthi waziloza enza umamncane usho intombi yakho lezo. angimanje original. Isizathu esenza ukuthi udadewethu kungathithi ikusasa lakhe eliya phambili kalikhanyi kahle ingoba umzali mayifuna ukwehlisa isibusiso phe kwakhe naye uphakamisa amazwi Ngavukhuluma kahle shame yazi. akwazi ukwenzeka ukuthi impumelelo yakho engakhanya ekubeni umzali mihla namalanga ukhihlezi kanandi ngawe umuntu wesifazane futhi sinakho lokho ukuthi abantu besifazane omama ibona abantu abasuke bethembele kubona kakhulu manje mawujikelwa uyena umuntu wesifazane uthi umama akenze njani njengamanje uqala ufuna ukuzonda mina ngenxa yempumelelo yami ngakutshela ukuthi ifunda ngoba ikusasa lanamhlanje ikusasa ngemfundo wathini wena awukwazi ungilalela uyabona namanje usaqhuba uyabona namanje Nawe walalela abangani uthini manje? uyabona namanje awungilaleli even ngisho usungibizela abakwi TV wenza lento wawuyenza ekhaya wenza lento usafunda isikole wawuyenza ungalaleli namanje awulaleli Amanje nokuthi uphuma kwamanje. Ngimsiza kanjani usesethu la mina ngizosiza usesethu ukuthi akwazi ukuhlala ekhaya niphinde nizwane ngakwazi umnikezela inyithuba ahlale ekhaya mhlawumbe simtholele ocwepheshe abazomsiza bese niyamamkela nawe mawungamkhipheli ngaphandle ngenzeka lokho. Hayi mina cha bandla. Ngiyabona. Ngazi umuntu wakhe hlambe. hayi mina ngokwami ukumsiza nginankinga ngoba nginanxa naye igazi legazi lami inyama yenyama yami mina into engingayenza ngoba uNkulunkulu wangibusisa ngomsebenzi sengafuna indawo ngibakhandele nezingane zakhe bese eyahlala lapho beqambe befike labo ochwephesha bamchwepheshelela lapha kwakhe ngimkhandele khona hayi ehlukumeza ubaba ahlukumeza umama njengoba nami ngaphumela aminciwo ingoba ngifuna lento yokuthula ngoba ngiyena umuntu okukhuluma mina Hayi uzongirentela mfowethu. Awunankinga mezokurentela uzohamba nezingane. Hlasimba isiZulu sibuye silahleke ngizokufunela isite ngikwakhele umuzi angisho ukuthi ngizoqashela uyabona into ujaha ukuyenza phuma esikoleni yemqashweni namanje khana lakho kuduma imiqasho ngeke uzuye phambili siyakubonisa awuboniseki ufuna ukusibonisa kodwa usehlathini vumela ukukhishwa ungafani nengulube kade igezwa iphinde ibuyele khona vumela amaphuthu wavuma ukuthi mama ngiyaxolisa la nala kuhlale phansi kulungisa bese kwenzeka leyo nto Naye wabona? Awona kumama? ukube wakwaxosa mhlambe umama ngabe namanje ukhona nezingane Phansi ke. Wakwangiboni hayi. Wena futhi owenza ukuthi kugcine mangabe mhlambe kukhona izingane zami ekhaya nezakho zikhona ubone ngathi kukhona okungazwani ngoba vele ingqondo yakho itshele lokho ukuthi umama uthanda mina izingane anginankinga nazo ukuze makuthiwa izono zoyise noma zonina zivela kubantwana ilento ofuna ukuyenza ezinganeni zakho wena ufuna umama azonde izingane zakho ngenxa yezenzo zakho zongalaleli Nawe uvela kahle. Bengazi ngixoshela ingane bezodingana zisale. Bunge kungishilo. Kodwa siyavumelana ubhuti omdala usuzokwakhela umuzi. Hayi, siyavumelana. Usho ocwepheshe bakufice khona. Hayi khululeka. Kusho into ezophuthuma leyo. Kubashibo bawu2 naba uzovakasha kodwa kumangithi. Hayi ngizovakasha sheme sengiright. Ngoba kona ngisazuba right. Uma uyaphela insini. Anyways, ebukele Black Life TV mina ngazi ngiphelele because ubhuti kasesethu vele wathatha umsebenzi wami wavela uadvisor khona la uyabona isilo lidaba ukuba zange ngaba lifika ngisho kuma camera ukube bamtshele kusaeli ukuthi kwenzakalani ngoba yonke into ayikhulumile ikhombisa ubuhlakani okokuqala intatha azoyenza uzowakhela usisi wakhe indawo uzomtholela indawo isite amakhele ahambe yohlala nezingane zakhe ukuze angahlukumezi abazali ngendlela enza ngayo so uzothi mase sebenzisa imali egranting ukusaphoza John ngayo so kuyakuphoqa manje uthenga u2 plate bese ukodla izingane lapha ekhaya ukuze uzohleli wedwa manje siyabonga kakhulu bhuti omdala nokuhlonipha kwakho nami sengiunderstand indaba uma ngathi uyakuzwa kangcono siyabonga kakhulu futhi mana ukuthi usihloniphe ube khona uzoza udaba lengane yakho kuthiwa awukho umqomo ukulahla umuntu at least ngoba ingane zakho wazala kahle ingane zakhe isenyasakho sihle ziyakwazi ukunderstandana sizokwazi ukusizana ngoba
nina senikhulile nobaba ngenisakwazi nginithathe nazo zonke lezi zinto ikhusithe inyawo ayigcwala udaka kwentombazana. Siyabonga kakhulu. Sesethu ngikusizile Chomi. Usuzotholela umuzi wakho othi wena. Hayi ngisizile. Uzophuzwa kona noma? Hayi la kunengane khona? Hayi. Awu yabo right kodwa kancane. Right baba. Usesethu kezamela ukumsiza. I don't think ukuthi mengase ngim-advise otherwise. Sobe sengimosha yonke into enze ubhuti omdala. Mina Mlangeni Magasela, thank you so much for watching this episode till the end. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. I'm out.